Sitazami singakanani yobegezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo enimaziyo nani ohleze njalo ethi mengabe sefikile anifikele nezindaba ezimnandi. Namanje njengamanje njengoba ngikhuluma nje ngiqonde kosisi ngqo ukuthi ngithi ninabantu besimame ngicela ukuthi nibabambe abantu benu nibabambisise ngoba la eminyango la kunzima izinto ziyajikajika. Ungahlali ukuthi ndeke uthule uthi ntu ungazi ukuthi ngokubona umuntu wakho uzibe ngokubona umuntu wakho esakuthanda izinto maseyijika zikwazi ukutshela kufuna uhlele ulungisile ungabi nenkinga yokuthi wena umuntu wakho ubona ukuthi uyakuthanda ungabusenza lutho cha musukuyithambisa yaba kusekuhle nje kuhlekwa kuclean yonke into ihamba kahle qala ngaleso sikhathi ngoba uma sekunenkinga uzukwazi ukuthi izinto uzilungise ngomuntu bese kude nawe awukwazi ukumbamba sondele kuwena kanti ezinye izinto zidinga ukuthi uzenze ngoba umuntu esela iduze kwakho wena ngoba ufuna ukuthi ubone ukuthi kuhla kusoze kwenzeka lutho amukho othi bese nenkinga akazi ukuthi wevelazi ukuthi kuzoba nenkinga usuku uvela ukade ungazi ukuthi kuzoba nenkinga egcineni kanti kuzoba nayo egcineni kodwa wena ungenzile lutho zibabhele nje umuntu wakho ngoba kunezinye izinto ozothi uma uyisebenzisa zisebenze ekhona uma engeke usuzongibikela nami ngicela sengazi ukuthi ikona kuphe kumele ngikwenzele kona ngoba izinto ziyedinga ukuthi nihlangane ngomzimba bese lezo zinto ziyangena kulowo muntu zibe uthanda engithola ukuthi osisi abababamba abantu babambisise ngqi bathola izinto zokubabamba bathule bathi ntu umuntu anganyakazi manje uma kuukuthi ke wena uzokucabanga lokho ngoba naku sekukhona izinto esezenzekile awuzokwazi ukubona lutho akuzokwenzeka lutho kuzothula kube isikwa nje ungenzile ukuthi ugcina ungasazi ukuthi kumele mawenze njani uyayibona leyo nto angithandi mina lezo zinto zingiphatha abantu sebengikhalela bethi nje manje gogo umuntu wamhambile ebengimthanda manje ngasizokwenzeka bese ngidinga manje ngijule nami ngicabangele sayena yena kade behleli kahle laba bethandana ekhohlwa ukuthi izinto zibehlala nabanye abantu bevele bethandana bosuke bengazi nabo ukuthi khona okuzenzeka awuzulindi ukuthi uzoze kube khona okwenzakalayo kumele mawenze nje straight uqhubeke nokwenza ungabheki ukuthi ukhona ini nani okuzokwenzeka kanjani enza nje uye phambili uthule phansi. Siyabonga makhosi amakhulu thokoza.